umsebenzi useparate. Abanye bekwazi ukuya kuyena nami abanye beze kumina. Yebo. Hayi abantu beloke bebuye njalo ama customer. Athi hayi sisiwami Zanele umngani wakho akathungi into esithandayo. Uthunga ngendlela yakhe. Uyayitshengisa izinto yonke leyo nto leyo. So bagcine sebe bonke beza kumina aba customer ezothunga kumina. So agcine bona uLokhuzana umngani wami ukuthi kushuthi yena abantu abamrecommend beza kumina kakhulu. Sure. Yebo. So manje ekuthenini ke njoba beza kumina abantu yena useyaqala beba nomonako. Usengifaka izichitho, usengifaka izinto, ngithi mangihamba ngiyohlela kubantwini kuphume nje lo muntu lo ngibongiwe. Ish, sikananda lo. Eyibo. Nina bekashana kwamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle no Phapekhanda enhlana sasazansi kuyifundazwe sezonke ekhona eNingizimu Afrika. Njengoba ngeke ngasho eqaleni sikhona la siyaxoxelela abantu okuhlukahlukana. Manje sesiqephini esithi uthakathwa ubani. Khuluma nabantu ke bekhulumela ngqo. Sibathi bayamazi umthakathi weimpilo zabo engakho into zabo engahambi kahle. Igama labo khe sichaka ngokaloqa. Sikuyena ke sizwe ukuthi sivakashi sethu namhlanje singuba. Sabona ma? Yebo sawona. Ubani lo? Yebo bhuti ukhuluma noZanele wakaZungu. Ngana kwethu Manzini. Uthakathwa ba? Bhuti wami ngithakathwa ubongiwe wakashezi. Abe sikananda. Asiqala ekuqaleni ngana kwethu sikaze ngoba ngiyabodwa umoya wakho phezulu. Yonke into la. Uqale phi? Siqale ngawe nje from la uqala khona ukuhamba uze kufika la usugcina usuthakatha khona. Bhuti wami la kahle mina istory siqale kanje. Mina ngumuntu okhulele emakhaya eShowe. Yeah. So ekhaya bekunesonto ezayona. Yeah. Sinenkonzo ubaba ewumfundisi. Okay. So kunebandla ekhaya. Yebo. So ubaba ewumfundisi konke into ihamba nje uma ewumthungi kodwa ethunga ngendlela yakudala. Okay, yeah. Nami background esakhona la. Yebo. Nami uma ngibuye ngimlekelele la ngenayithi mina ngesandla yena wayenomshini wakhona eLokhuzi ethunga ngendlela yakhona. So ubaba kohamba eminyaka washona. Bese manje kwakhona labafundisi bebanga indaba yokuthi kufuneka bethathe leli bandla lasekhaya. So izinto zemali zibheda wagcina yaphela kanjani indaba yasesontweni ibandla lasekhaya laseZayoni. Ayi simove nathi ngimuvele ngaseThekwini sinomama. Mangimuvela ngaseThekwini sinomama mina ngibe umuntu ocinga amathuba emsebenzi ngoba kahle vele bese umanje oba ethunga naye wele ngifundisa engiqeqesha kancane ekubeni uthenini ngikwazi ukuthunga ingubo lezi. So ngibe umuntu othungayo kodwa manje lokuthunga kwami ngiyabona ukuthi akuphelele kahle yebo kodwa manje uma yelo engifaka engifundisa engiqeqesha ethi hayi ingane yami kuzohamba hambe kulunge. Ngihlangane nabantu ayibo bayithande indlela engithunga ngayo. Bathi umuntu no man sisiyazi lento ingakhula ungayenza ibe ishishini elikhulu kakhulu ngenye imini. Ithi mina awu kanjani na bangifake abantu abathanda umthungo wami bathi hayi ungawufundela indaba yokuthunga uvele ube umuntu othungayo nje straight. Ngihambe ngingene kulo mgudu ke ngifundele ukuthunga ebese ngiyabathungela abantu ngibathungele nje nasey'nkonzweni ngoba eqondile ngoba ngase ngithole nebandla elingala enkonzweni ngala eThekwini. So ngibathungela abantu bejabule enkonzweni wonke umuntu nje wayesazi ukuthi odinga ukuthungelwa wayeza kumina ukhona uZanele yebo. So kube khona usiso umakhelwane wami nje sazizwana kakhulu noma kuthiwa enenkinga zakhe exakile efika kumina athi hayi Zanele nginenkinga kanje ngiyacela ungilekelele ngithi hayi akunankinga ngoba udadewethu wena usufana nengane yasekhaya silekelelana kanjalo masilekelelana ayithande naye lento yokuthungisa athi hayi ngithi mina mnganami ngoba lento le siyayiphila ngicela uvele ungilekelele mangithunga ngibe nginama order amakhulu ngoba ngase ngithunga ama order amaningi kakhulu sengena ama customer kakhulu hayi angilekelele kumnganami kweqeqe mase ngibona kuhamba inyangana useyaqala manje useba nomona ngoba sebona ukuthi mina ngenela kakhulu ama customer mangingenela ama customer amakhulu useyaba nomona yena useyaqala sekuyena umuntu ogijima sezongitshela ukuthi hayi nami sengifuna ukufundela ukuthunga ngithi mina akunankinga ngiyakusupporta mnganami futhi kakhulu ubongazisa uma utshodelwa imali ngigcwasele lapho hayi ngempela hamba ayofundela ukuthunga naye
abuye futhi bese abe nomoya okuthenini nasenkonzweni mangithunga mina bonke abantu beza kumina kodwa naye uyakwazi ukuthunga ngibachazele enkonzweni ebandleni ukuthi ngiyacela ukuthi umsebenzi useparate abanye bekwazi ukuya kuyena nami abanye beza kumina yebo hayi abantu beloke bebuye njalo ama customer athi hayi sisi wami Zanele umngani wakho akathungi into esithandayo uthunga ngendlela yakhe uyayitshekisa izinto yonke leyo nto leyo so bagcine sebe bonke beza kumina aba customer ezothunga kumina so agcine bona uLokhuzana umngani wami ukuthi kushuthi yena abantu abamrecommend beza kumina kakhulu sure yebo so manje ekuthenini ke njengoba beza kumina abantu yena useyaqala uba nomona usengifaka izichitho usengifaka izinto ngithi mangihamba ngiyohlola kubantwini kuphume nje lo muntu lo ngibongiwe sikananda lo eyibo uyaphuma lobo angazi sengihambe indawo eziningi kakhulu uphuma nje umuntu oyedwa kube kuthiwa umakhelwane wakho owusibani bani so ibandla uke wafika kwi level la ohlala khona phansi uthe nakho kunenkinga ngihambile ngaya kwi leadership ngafike ngakhulumisana ne leadership mina anginayo umkhwenyana umngane nami yebo unawo umkhwenyana ebandleni yebo wow so mina ngihambile ngaya kwi leadership ngakhulumisana ne leadership ukuthi nginenkinga la kwathiwa ayi manje siswami akekho umuntu ozokwazi ukubackup ngoba awunawo umkhwenyana ozokulekelela ekuthenini akubackup into eziningi acover ishap ukuthi umngane wami uyakwazi ukuthi yena ngoba unomkhwenyana enkonzweni uyakwazi ukubackupheka kanti ibandla lenza kanjani manje lisakalo olazi ukuthi vele umbatha nomunye khona bhuti wami so wasala kanjalo wona nenkinga yakho manje unenkinga nje kanjalo nje ngaze ngafuthi ngakhetha ukuyeka enkonzweni ngayiphumela ngoba nginjani ngisho ebusweni ngibolile izichitho zalo sisi impilo yami iyabheda ibhedukile lokhu kwangempela so now lento ikulimaza kangakanani in terms of i-business lakho kwaqala kanjani kwenzakalani wagcina i-communication yakho nabantu i-communication yami nabantu phela yahamba yaphela ngoba ayisekho namuntu engiyenzayo sekubhedukile nje kwami sekubhedile into zami ayisahambi nakahle nabantu abasangithandisisi sengiyisichitho nje ebantwini abasangikhulumisi ngisho endleleni abasakubingeleli abasenza ilutho nje nami ngenxa yalo mngane nami nje so ngokufunda kwakho ukubuka nje impilo indlela egravaze ngayo kwenza lento ekwenza yona ukhona umuntu ophinda umthembe ezithu umngane angeke ngisaphinde Nkosi yami awu uNkulunkulu wami ngeke ngisaphinde ngimthembe into ethi umuntu ngoba lo muntu besihleka naye sidla naye eplatini elilodwa siphila naye impilo efanayo kodwa usekwazi ukungenza nje yena wayengaveli ngani athi okungcona sivula inkampani enkulu sisimame sobabili siba partners yena usewakhuluma naye wamtshela ngqo ukuthi wesisi ngiyakubona uvela lapha entweni uthini mayephendulela thakathi ndini akafuni ngisho uku-entertainer eyami nje indaba akayingeni akayingeni ngisho uyingeni uvela nxapha abhekele nje angangibuki ngisho ngibuka yazi wesisi enye into engeke ngiyibuke ngabantu abayilibalayo siyafundisa nalapha ababukayo ukuthi into nento umuntu unesiphiwo sakhe beside ukuthi mhlawumbe uhambile wayifundela into omunye akayifundela kodwa uthi noma seyifundela kodwa ubevele enokhanda labantu understand usisi lokhuluma ngaye beside leyo kuthunga ubeke kuyena umuntu wabantu mhlawumbe noma abantu bajwayele ngawo hayi abantu bajwayele ngami ubengayena umuntu wabantu kahle abantu bajwayele ngami mina bewumuntu wabantu yena ungene nje ngenxeba bengayena umuntu wabantu angifuqa wamthatha wazama ukumfaka ekhwapheni ukuze naye ajwayele kodwa manje useyinyoka evukela wena yebo wangishaya futhi emva kwendlela so mawubuka ngokwe leadership yebandla yes khona uyaveza ukuthi abakwesekanga ngendlela ikhona into kodwa ethi mhlambe nabo bathintile ngomuntu ukuthi bazwane naye hayi ke lapho angifuni qamanga lapho ikhonta ayenzile usisi akwazi ukuthi indaba ekanje bengayithatheleli enkonzweni ebandleni into enjani leyo akwazi ukuthi enkonzweni unganga like akekho umuntu okwesekayo nje bavele bakuthela ngamanzi abandayo out of the blue phela labantu ibona decide ukuthi bathunga kubona bonke yes bonke beza kumina bazothunga befuna ngibathungele into zabo manje bona futhi abasa notice abasangilekelele ngalutho nje so usele wedwa siqhinge bathi nomama bebandla umama bebandla basada phela nobaba ngoba izwi la baba kuthiwa lo eligcinayo basada nje nobaba yo ziningi inkinga
Kodwa-ke before kuvele lesi sigaxa sakho nalo sisi uSigananda, uyathanda mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga uyibone uxolelana naye ekusiza ngokutheni mhlawumbe ususe le nto othi kuwena, ngoba uyasho njengamanje sawazi wakhohlwa nanokuthunga, wabuyela ematohweni, kodwa uyazazi wena ukuthi bekuphilisa kangcono. Zingaki izinto othi uma uyibuka uthi lezi ngizuze ngokuthunga? Eyi bhuti wami ziningi kakhulu. Kona angifuni qabanga, ngiyathanda yena ukuthi sibuyisane. Noma sike saba ilaba abangani laba yaba before. Yeah. Kodwa ngiyafisa kakhulu ukubuyisana naye ngoba masiphila emhlabeni akekho umuntu ongenalo iphutha. Sonke siyaba namaphutha, kodwa futhi kumele sihambe sidlule sibe nayo uxolelwano nobumbano. Noma sike saba lawo mama best friend kakhulu njenga before. Uyilimazile friendship. Yebo, angifuni qabanga uyilimaze kakhulu. Okay, uma thina la ku Black Lives singazama ukumthola usisi sikhulume naye, ungakwazi ukumbheka emehlweni, niyabhekana ke nje khona emehlweni ngoba angiyithandi impi mina. Asibhekani bhuti wami, ungidlula endleleni angixaphela, angafuni ngisho ukuthi ngimbingelele. Sengase ngayeka ukubingelela kade ngangimbingelela. Usawubona phela awoninga lutho. Even nomkhonyana wakhe. Lutho, abona kumkhonyana Nkosi yami, wo. Uzwa ngesikhethe sakhe. Yebo, uzwa ngomama nje wakwakhe. Lento amnika yona sisola. And uyinike ngisho ibandla bhuti. Uyinike ngisho ibandla. Hey, kanza kodwa angazi mangabe ekhulunywa ngokuthakathi, angazi mina ngiyengizwe nje abantu bekhuluma ngokuthakathi, angisho ukuthi angikholelwa kukhona, kodwa ke kukhona abantu abakwazi ngqo ukuthi nanga umuntu njengoba usezosho nje ukuthi cha umntaka Siganande ummele kabi, waze waqeda impela ngephupho lakhe. Angazi bangaka abantu asebeqede ngephupho lakho, bangaka abantu wena osuqede ngephupho labo, kodwa ukuyicabanga into before yise kumuntu ukuthi mangathi ubiza kuwe ingaba njani. Angazi kuzokwenzeka sikwazi ukumthola uSigananda, sikhulume naye nosisi siza ukuthi inkinga yakhe ngempela sengasaqede ngempilo yomuntu naye zamela umndeni wakhe yini kangaka. Okwamanje siyibambe la sophinde sibonane kwi-episode elandelayo. uNkulunkulu akanigcine nje ngani zakuthi. Sale kahle.